Sanibona phinde yahlangana saphinde sahlangana ohlelo lokukhulukazi olutholakala ku-podcast affirmation. Ungena nje ku-YouTube uthi podcast affirmation bese yavela-ke la uhlelo olubukela zinkulungwane nezinkumbi zabantu uLozolo. Namhlanje-ke ngihambile ngisuka phansi eLozolo la ngizalwa khona ngeqa umfula nemfulakazi ngeqa nomfula omkhulu ethiwa uthukela ngawuphotha-ke le eShowe sengilande insizwa enamagama amakhulu ngilanda uQhosha ngokwenza kwakhe ngalanda uGadla. Namhlanje ngiphethe uMshini kashukela, uMshini yashebile, uMshini uyasheleleza konke nje unoshukela mina ngabe ngibheka kahle hle. Sinensizwa lezo kuyichaza ukuthi yubani yababani isukaphi iyapi njalo ohlelo olukhulukazi uLozolo. Mfowethu awuyithula awuyibeka. Ngibingelele ngibonge kakhulu kubaphathi bohlelo kinjani nonke. Yebo, uMshini umanqoba igama lakhe uma wadunga ekhaya waseShowe. Ekhaya waseShowe. Sengaveza ukuthi sesibeni nabaculi abanamagama abafana nje oGadla noQhosha. Sekhona wena manje isho engenisile la uLozolo. Uyabona kodwa ifikile. Ingenisile futhi ke labo sibabalile abantu engijabula kakhulu ubala bona ngoba ukufika kwami endimeni kaMaskandi ngifike ngoba bengigidela uQhosha kodwa ukuthi ngize ngifike la ekhaya futhi uGadla ongixhumanisile nabala ekhaya ukuze ngize ngifike la ekhaya. Awusiyabonga. Awuthathe umuntu osekhaya noma ophethe ifoni yakhe ngoba isikhathi manje sisebenza ngamafoni bakubuka emafonini bafisa ukwazi ukuthi le nsizwa lena isuke kuphi ke ukuze ifike kulesigaba esikusona manje ngoba isikubuka nje efonini no ukuthi ngempela umculo na usuke kuphi na sifuna ukuthola lokho nje. uMshini ubekade eyigoso nje lengoma emakhaya uShiyamen. Okay. Yebo, kushuthi ke ngokukhula ke kwaze kwaba ukuthi ke uQhosha sekushona umgqumeni mase sekushona umgqumeni uQhosha naye kushuthi sebehlakazeka uQhosha bekade eyinduna yabalandeli bakamgqumeni. uQhosha ngesikhathi naye ke seqala ukuyiculela kushuthi wakhumbula ukuthi emuva ekhaya kunegenge wayishiye igidi ingoma wasesexhumana nami ke njengegoso leinsizwe emakhaya ukuthi ake ngihlanganisele enye igenge engigidala sikwazi ukuthi sizomgidela yaqala kanjalo ke indaba. Ekutheni ngiphume futhi ngicine ngasagidikeni ngoba bona bebe practice le hostela kwaMashu mina sengihlala eClermont ngingasahlali kwaMashu kwakuthi sekuba kude ngoba practice ntambama futhi kuze kube sebusuku. Sakukhuluma nje kahle ukuthi ngiyaphuma akusikhona ukuthi ngaphuma ngalendlela ukujwayela ukuthi uphumele ngakho kwaMaskandi leyo ukuthi uphuma ngewindi. Cha namanje siyaphuma ngesiyaqoqa izolo nje ngibonile besindaba. Siyabonga. Ibe njani ke ilo ijeni uhambo lwakho usuyimele manje kade ugida kuQhosha usuqala ukuyimela ke manje kube nje ngoba imvamisa kuba khona ama challenges uma beqala into mhlambe kuwena abanga khona ama challenges kodwa singajabula ukuzwa ngawo. Akhona abekhona uqala ukuba ngcono manje ngoba ama challenges abakhona kakhulu indlela yokuthi mhlambe ngithola indawo ukuthi kufanele mhlambe ngiyoperforma somewhere anginayo indlela yokuthi ngihambe ngifike khona ngezimo zamasento kwesinye isikhathi mawukabe usungena ngakabi nawo umuntu owumphathi noma ukulekelelayo ngisho njalo ukulekelelayo ngokwamasento ngoba idinga ukuthi ube nemali ukuze ukwazi ukuphusha phambili. Idinga ube nemali ize yaqala ukuthi ibe ngcono ngonyaka odlule ngoDisemba la ngixhumane khona nanangu ubhuti Ndukwana wamajola wase-Eastern Cape okuyena umuntu ke othe usafuna ukuthi ayinikezele ekuthenini ke efake isandla ekuthenini abe yimanager yami ke lapho manje sengihamba ngifike noma lapha engidingeka khona. Awuphinde futhi ubani igama lakhe? Ndukwana wamajola e-Eastern Cape. Ndukwana amajola ukuthola kanjani Ndukwana amajola e-Eastern Cape ula ehostela wena eThekwini? Ndukwana wamajola ufike nje studio ephekezele enye insizwe bezo recorder kushuthi wasithanda istyle sami saxoxa sezwana ngishuthi namagazi ezwana ngophela nakho kuzana amagazi ngiyalekelela ngoba fanele nizwane nomuntu qala ngase ngiyamchazela nami ukuthi hayi ngiumuntu nje ophusha kanzima ngenxa yokuyimela ngoba anginayo isupport waseseyanginikeza ke support anginika yona futhi hayi nginelisekile ihamba kahle kakhulu. Ukhona umsebenzi mhlambe usukukhiphile mhlambe ngabe unyaka odlule noma ngaphambili ulanyaka esingakhuluma ngawo manje ungathi cha ufisa ukuthi ubeke ethebe EP kodwa njengamanje ke siphezulu kwealbum njengamanje ngenxa ukuthi angithi into ebiyenza ukuthi lokho ngikhipha ama EP iwona amandla ukuthi futhi kuba nzima ukuthi usuka ubukhipha ialbum kwawena ungakaziwa kufanele ukhipha ialbum uswaziwa ngoba ukhipha ialbum ungakaziwa kufana noMoshimali ngoba leyo nto usuke ingeze ukuthengwa umuntu ngoba abantu abakwazi leyo.
Engathi ungaqala ukhande igama kuqala ukuze mase selikhona igama useyakwazi ukuthi Usulikhande kodwa igama mina ngiyalibona igama nalo uMshini. Awukhumbuzisa abantu abasekhaya noma umuntu obuka lolu hlelo Lozolo ukuthi uMshini ngempela ubani ngomuntu nje ube mude nje. Uzothi ke endleleni kodwa nje. Ngifuna umathandana wami. Kunini ngifuna umathandana wami. Kwaze kwalunge kugcineni ngamthola umaqondana. Yena ungithanda ngempela umntana womuntu. Ungikhumbuza umama ethanda ubaba wami. Ngebhadi ke washona ubaba wami. Wakhala balisa umama. Engabe wena uyakhala yini? Mhlaba ushona mina dali. Izinto zomhlaba lezo kulungile kasedlule lapho. Iyazwakala insizwa kithi. Yile yaqhubuzela sokubhala locuba kuyazwakala ukuthi kunothando kodwa futhi kunokubalisa kanjalo njalo. Ingoba isikhathi samanje sokuthandana kwamanje manje siqhathanisa nesakudala ngangingekho ekuthandaneni kwakudala ngoba mina ngumuntu wamanje. Kodwa manje ngithi ngiyabheka ngeke ngaba khona ubaba akasekho emhlabeni kodwa ngeke ngaba nesikhathi eside nobaba ekhaya esekhona esekuyile esethathene empesheni emsebenzini ahlala ekhaya. Ngakubona ukuthandana kwabo noma ukuthi akusafani nalokho uthi nesithandana ngakho manje. Sekungenzeka manje ukuthi ushone engakhali umuntu uthandana. Ngesimo sendlela nathi esenza ngayo mhlawumbe amantombazane nawo futhi enza ngayo ukuthi nalikho iside engathi liro ngalikho engathi right kuya ngokuthi nje uqondane kanjani. Uqondane kanjani. Njoba nje usase ngizothi umusha emculweni futhi siyabona ukuthi kukhona lapho kophele khona. Khona la uthi muthi uyabheka uthi hayi ngiyafisa nami ukufika lesasigaba lesiyana mhlambe unezathu noma mhlambe kukhona umculo ngathi uvukela kuyena ofisa mhlambe ufike kuyena noma mhlambe udlulele ngoba sikukhulu umuntu iqiniso ukuthi kukhona umuntu inspirishayo kokunye mhlambe ngoba omunye uzoyibuza ukuthi miningi imculo ongangena kuyona khona okwaito khona amapiano njalo njalo kodwa kungani wachoose uMaskandi mhlawumbe asungiphendule lo mbuzo ukuthi kungani wachoose uMaskandi nanokuthi ufisa ukuyibona ukuphi esikhathini esithize esizayo emculweni. Okwenza ngikhetha uMaskandi ukuthi ngiyibhinqa vele ngangeke ngikwazi vele ukuthi ngidlule oqala lo. Khona nomculo engibukela kuyena ngenxa ukuthi umculo usunalento yepolitiki kakhulu akekho umuntu engathi ngimenshina ngegama ukuthi usibani kodwa nje bonke sebephumelele nami ngiyafisa ukuthi ngiphumelele njengabo ukuze ngikwazi ukubeka isinto etafuleni ekhaya nami ngikwazi ukuthi izinto zami ziqhubeke. Kodwa nje ukukhula njena ukuthi uma ulalele umsakazo ubani wekhaya kumnandi mina ngizokutshela mina ukhemisi nophuze ikhemisi umhlase uneweki. Hayi ngikwenze kakhulu umqabula sheshe. Umqabula sheshe. Mhlawumbe benza uthi waseShowe. Intombi ziqabele emakhoneni ngoba ekhaya nesamasokazi. Sisazibana lo nsizwa lesenza xoxa naye insukwini athi hayi wonke lento engeza lapho. Cha kwese ukulungileke. Nangu umculo ngiyakuzwa ukuthi awufisi ukuthi uqhamise kakhulu abanye abaculi osebevele kodwa nje nawe ufisa ukuba phambili. Kunalento le esikhona manje kubaculi ukuthi awu ngabona naye vele u-red la okay khona ama-red nation khona ama-yellow nation khona ama-blue nation ugqoke nje ublue omunye ngathi awu ufavor ezi-blue njalo njalo mhlambe uyayibuka indlento mhlambe engaba isifundo noma mhlambe i-trend ethize engakusiza nawe ekuthenini unyuse igama noma i-brand yakho uyayibona lento yokuformalizer indaba ze-uniform noma zo-music Maskandi ukuthi ingakisa phambili ngoba sebekhona abayenzayo ngibona ngathi iyabasiza kodwa mhlawumbe omunye ngathi cha ngoba sengakhuluma noGatsha ngathi hayi nakayiboni lonto isebenze nabalandeli ayithandi nalento ukuba kuyangami akekho umuntu engamvimba ukuthi ethenge into mhlawumbe ezobhala mhlawumbe njengokuthi izobhala igama laMshini waseShowe ngeke ngize ngimvimbe umuntu ngoba indlela yokuthanda kwakhe ngeke ngikwazi ukuyilawula kodwa mina ngifisa ukuba lo mculi lo ozothandwa yiwonke umuntu nozojatshulelwa yiwonke umuntu mayidlala kungabikho ukuthi usenohlangothi oluthile selicheme nayo ngifisa ukuthi ngithandwe lowona wonke umuntu khona enkundleni kodwa angeke ube nankinga uma bekuthiwa kunabantu abathi bathanda ugqoka igiba ebhalwe igama lakho ngeke ngize ngibe nayo inkinga nalokho
ngoba ngengilawule inhliziyo zabo ngothanda abangabe benalo nami. No akunankinga mfowethu. Mhlambe omunye uzoyibuza ukuthi awu siyakubona ke insizwa uMshini waseShowe usufikile impela ngoba usufike nakuLozolo Maskandi Show hayi usufike ugalelekile. Kulo mculo lona kuyaziwa ukuthi kuyakhalwa ngento ezithize emsakazweni njalo njalo. Ubudlelwane bakho nemsakazo buhamba kanjani? Ubudlelwane nemsakazo bungakaqini kahle ngenxa yokuthi ke angeke ngize ngithi khona imsakazo engiyicelayo mhlawumbe ngokubudlelwane bami nayo ngoba enye into ngeke ubone ukuthi unabo ubudlelwane noma unabo nayo uma ngabe ungakazi uhamba ufike kuyona. Manje ngenxa yokuthi ngobe ngingachaza ekuqaleni ukuthi ezinye izinto bengingakwazi ukuthi ngihambe ngifike kuzona ngenxa yokungabi nayo support eyanele yokuhamba ngifike. Mhlawumbe mangizoqala ngibone manje lo msebenzi engizowudedela sengikwazi ke nokuthi sihambe sifike kuyona imsakazo ubudlelwane buzocaca lapho ukuthi buma kanjani. Kodwa ke kulo sofa ngiyazi ukuthi i-workshop la eThekwini ibe yindawo la khona amaciko akwazi ukuyibonakalisa. Uya performa khona sikhondawo la usabalalisa noma umakethe khona umculo wakho. Nabafowethu abanye mhlawumbe mabenze ama-CD launch into enjalo njalo. Bayangibiza ngivele khona sengivelile kakhulu nje. Ngoba sengivelile kakhulu nje. Ngokwaziwa nje abantu alangaza sebekubonile abantu. Hayi bangibonile. So insizwa isiganiwe noma isabambisayeka nje lapha. Hayi noma ngingakagana kodwa ke kuyindlela khona ethayibheke khona ngoba nginothando lokwenza. Unothando khona la uthando khona. Hayi kukhona. Ngeke ngabe ngiyagula. UMshini waseShowe useshilo mafethu sakhona lethando khona mase kuthiwa kanjalo. Hayi phela ngabe khona ungahambi kahle. Sisahlezi naye insizwa le eShowe uhlelo liphethwe yena usihle ngenentweni ngoba mkhizi sibongo ekhaya ule emashwa sofule nguphuza ngiphuza uluvu ngilibhanqa nolungwane kanti ngilibhanqa nolungwane njena sengize ngalibhanqa nothukela ngaluwela nothukela ngashona eShowe. Mshini waseShowe asiqhubeka nakwethu. Ngiyazi ukuthi uma umculi njengoba usuveze kuba nama challenges lapha nalapha. Kodwa okwazi abantu abaningi baye bathi umuntu ukabe senkingeni kodwa mabe esephumelele azibone engazothi usephumelele ngayedwana. Ngizama ukuveza isimo sokuthi siyasizwa ngabantu while sisasemama phansi kodwa uma bese siqhubeka nokukhula kwethu sifike phezulu sibona ngathi kuzenzakalela. Mhlambe njengoba umuntu osakhulayo yini ongathi utshela abantu abadinga usizo abafana njenganawe nabanye ukuthi fanele bayenze ukuze bathole usizo futhi noma sebetholile usizo bangabe siyasiphakamisa ngoba enye into okukhalwa ngayo kuMaskandi ngikhumbula nje ugadla sinaye wakhala ngophuzo oludakayo wathi abaculi bayaphela uphuzo oludakayo waphindwa wakhala ngesex ucansi nganza kwethu ucansi olwenziwayo olungaphephile wakhala kakhulu ngocansi olungaphephile wathi ezinye izinto lezo ezihlonisa phansi amaciko. Nangu uMshini waseShowe ngiyajabula ngoba useshilo ukuthi hayi impela uthathiwe. Into enjenganalezo uyayiqaphela uMshini waseShowe wenza njani ngoba impela kuningi babika. Hayi kulokho kophuzo cha uphuzo angihlanganisi nalo ke hayi ngesizathu anginaso isizathu sokungaphuzi ngoba ngikhule nje ekhaya vele mhlawumbe ngikhulela ngaphansi kwenkolo yamaNazaretha kungekhona ukuthi mina okholwa kodwa abadala ekhaya ngagcina ngingayihlanganisanga ke nophuzo. Kodwa umuntu ofisa mhlawumbe ukuthola umuntu ozomsiza ngibona ngathi into elekelela kakhulu iyona inhlonipho ukuthi uhloniphe. Mangabe futhi usuphumelele mhlawumbe ngokuthi usiziwe kumele ukuthi ungaqhelisi ukuthi ube nomuntu okuphethe ngoba uma umuntu nje uphile emhlabeni kumele kube khona umuntu ozomesaba ukuze ungenzi noma yini. Noma ngabe ukuphi ngisho ngaba uyena umculi kodwa kumele kube khona umuntu omsabayo. Ngoba mangabe ungasesaba umuntu wenza noma yini ephambene. Hey yazi ngikhulumisa nje inkulumo sayikhuluma nomunye colleague wami lethu usizwe plus ukuthi empilweni ngempela uma uphila awukwazi ukuthi ungangaba nomuntu nje othi uyamesaba ozothi mebe kufonele kutshela ungalithathi izwi lakhe. Fanele kube khona umuntu ozokwazi usumlalela. Besikhuluma ngamaholi bamaqembu athize ukuthi hayi nabo kukhona nabe concert akho. Asikho ke lapho sikwena mfowethu. Lo mbuzo ngizobuza ngoba vese sisesigabeni la khona wonke umuntu ekhuluma ngokuthi siyekhethweni okhethweni kazwelonke. Njengomuntu osemusha mfowethu
kuthiwe ikusasa laseNingizimu Afrika liphethwe abantu abasebasha kushiwo ukuthi oculayo noma o-actor noma kuthiwa abantu abasebasha nawe ngifaka lokho khetho ukubona ukuvota ubona kuyinto ebalekile esikhathini samanje uma kubalekile usho ngani kuba khona ama political parties akhona njengamanje abaningi babo ubona ukuthi kusaseyiyo intando yeningi makunjalo kusiza ngani mfowethu noma ngeke ngithi ngicela kakhulu lapho ngoba izinto zepolitiki kahle izinto engazazi kahle engenalo ulwazi kahle oluphelele ngazo kodwa nje mina ukuvota yangibona kubalekile ngoba mhlawumbe kukhona lapho kungasisiza khona ngelinye ilanga nakuba ke mina ngingakasizakali ngoba akukho la kusangisize khona mina kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga kungaba na indlela ngoba phela izimo ihamba ishintsha mhlawumbe khona lapho engigcina ngisizakale khona ngeke ngiye ukuvota ngokuthi angisizakali ngoba vele noma ngabe ngivotile noma ngabe ngivotanga mawukuthi bekumele ngingasizakali ngeke ngize ngisizakale ngiyosizakala la kumncintiswano omkhulukazi ekuthiwa Maskandi bani Mother of all Maskandi Festival kade ngino insizwa lana yakangomsi sihlezi naye uyona na igqugquzela lo mcimbi ngifuna ukuthola ngawe insizwa kethu ukuthi ungenelile na ngoba wonke umuntu ukhuluma ngalo mcimbi and ukuthola lapha kunequantum ofisa ukuyibona usonequantum mshini ukuba nequantum ngiyakufisa mfowethu kodwa eyami indlela isela ekuthenini ngithanda ukuthi izinto zami ihambe step by step angithanda ukugxumela egwaveni ngilibona lifuthi phezulu kakhulu la engizothi mangathi ngiyalibamba bese ngiyawa ngibona kunganzima kumina ukuthi nginganxenxa abantu ukuthi bangivotele ukuthi ngifuna ukwini iquantum nokuthi ngigcine ngingasabheki nokuthi konje ngilibanga nobani yabo ngoba akulaphana ngena abantu esebephambili kakhulu kunami abanabantu abanenqwaba yabantu emva kwabo mhlawumbe ngagcina sengilwisa umuntu oyedwa mhlawumbe njengomphathi wami sekuyena umuntu oselokhu ephusha ivoti uyabona leyo nto yabo ngoba angakabi nabo abantu abaningi emva kwami ake siye mase siya ngasemaphethelweni ke bafo ngiyafisa ukuthi mhlambe ke sisingene sigcile kulo msebenzi ukuthi umatasa nawo ufuna noma ufisa ukurelease mhlambe usukusiphi isigaba nanokuthi uphekela kuphi nikuphi ibhodwe ngoba siyafuna ukuliza masevotini ibhodwe ngiphekela e-studio sisi kwa konkuze bo sibiza ngokuthi Silver River Studio khona la eThekwini okay usuhamba ibanga ngana le inhloso ngabe ukhiphe EP noma ukhiphe album ngizokhipha i-album sizobe kusewesindaki i-album ila izobe lama EP yawo 2 ngisakhipha ama EP yawo 2 so kuzobe kokuqala ngokuqala khipha i-album usebenzisa iyanga semaphethelweni sasephandle nendawo njalo usebenza nobani kuyona mhlambe uma sebekhona bakushela uma guitar wobass njalo ngiphakathi nendawo ukuli guitar khona uNtuthu umfowakancele wasebhula ama backings khona uThembelana wanqimalo kwanongoma bese kuthi ke ma keyboard khona yena umnikazi westudio kwenze kwamchuma asenqipho cha mfowethu siyafisa nanokuthola ukuthi mhlambe ke esesivala kodwa before sivale ngizothanda ukuthi uphinde futhi ukuthi nje umuntu just nje ukuvalelisa nje kuba landeli bakhona ababukeli la abasibukayo emafonini abasibukayo kuma computer kuma laptop njalo ngifisa nje ukuthi mase sivala usithi nje kodwa ke before siye lapho ngizothanda ukwazi ukuthi umuntu othi ufisa ukuba uMshini ufisa ukuba sengithi uMshini iqonde ukuthi abe umlandeli kaMshini angenza kanjani ngiyazi ukuthi manje sekusetshenziswa indaba zoma social media njalo nanokuthi mfowethu umculo wakho usabalalisa kanjani wenza kanjani ngoba ngiyakholwa ukuthi akusafani naphambilini akusafani ngesikhathi sabo 2010 kushona le namanje akusefani wenza kanjani na before nje uzutshela abalandeli ukuthi bazothola kuphi bese uyavalidisa ikhona igroup enginayo WhatsApp lapho engixhumana khona nabantu laba abathi bayangeseka ngoba ngeke ngithi abalandeli bami ngizothi abantu abangeseka ngoba umlandeli umuntu osehlala elandela into yakho ngoba umuthi abheka manje khona umuntu oke order i-album angayazi nokuthi thina ayi-order kuthiwa izophuma ngosuku oluthile efaka nama-order sekwabalandeli ke labo ngoba banandaba nokuthi lo muntu ucule wathini yabo
laba abantu abasangeseka ngoba baqale befuna ukuzwa ukuthi ngitheni ukuze bekwazi ukuthi belethole lento yami. Mhlawumbe ke awusiphe nje umucu nje wokuvala bese usuqede ngawo usutshela abantu ukuthi abafisa ukuthi basondele nawe inkundla yokuxhumana utholakala kuphi kanjani nabafisa ukubhuka uyikhiphe inombolo ukuze bezokwazi. Isayilungise sizwakithi awusike ngibe ngiyangena iglass yami yamanzi ngiyabona ukuthi izokhipha ulozolo la ulozolo. Nawu safuna ugunyabatha. Hayi sisasekulona uhlelo ngenza kwethu lima phethilweni manje lishube ngempela ubone umshini kashukela umshini oshibilikayo umshini oshelelayo umfana waseShowe esaphuza amanzi esagunyamathe ukusho ngempela ukuthi kusazwa mnandi kakhulu awungene vale. Alapalisa uyakhumbula ngalapalisa wangalela ukuthi mina nginamali uyakhumbula ngalapalisa nawungenayo mina uthi angithathephi. Hayi mangenayo imali usimna ngiyithathephi Palisa. Bafowethu imali impande yesona imali iyona ebeza ubudlelwane bube strong futhi ibona okwenza kube weak kuphela ngempela ukuthi nya ngenxa imali nje. Hayi ke igama ngusihle ungenentweni umkhize isibongo ngiqhumba phansi eLovu mashwasi isigodeni sakhele kanti besilezi kamnandi kakhulu ohlelweni uLozolo sisakaza khoma sisakaza eMhlanga Ridge kanti sizobe ngihlezi nayo bengihlezi uMshini waseShowe hayi ke ngithi salutes.